Izitha zami zisegcekeni. Nayi indaba endala impica abadala ah ngiyaphica phica. Izitha zami zisegcekeni. Impi yami iphehlwa khona lapha emabaleni. Inhlupheko yami iphekwa khona lapha emabaleni kanti nemikhuleko yami yeminyaka iphelele emoyeni ngenxa yezolo nesono esithukuswe khona lapha emagcekeni. Izitha zami kade ngizikhangela ngaphandle mina kodwa ukhushukelwa umoya wesayoni ungikhanyisele mina ngezolo nesono esithukuswe khona lapha emagcekeni bathi bangifuna emakhazeni ingakashoni inhlamvu yelanga bese loyo engavundla esibelethweni sakhe ekhuphuka nehlahla uma lo mhlaba ungifulathela ngenkathi lo mzimba wehla ngohlaka khona manjalo lapha emgodini kuzokale ngezintuthwane mazibona ibhokisi lami lehla zishikisha zona izandla zisho khona ukuthi namhlanje zolala shayisisentwana. Hey washo wangigwinya. Wangigwinya umhlabathi wansondo ngenkathi eqeda kuncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egaya izibozi. Zasho zehla izinyembezi kuzo lezethameli zomcimbi wakhe wokumukeliswa kwakhe ucu lobuthongo baphakade. Kodwa simakade sengingaze ngikhalise okaDavide ngoba kwenze njani na? Kanti ngibulawelani na? Ithukuthuku zami nezinyembezi zami ngilwela isidiba salomuzi. Baqinisileke mabethi ufuna usabe kakhulu ababaze emalibeni akini. Ngoba ikhona lapha indaba elele khona emalibeni bavusa abalele ukuze bezolalisa amaphupho ethu ngekusasa eliqhakazileyo. Kodwa kusenani ke mina ngidumisa longabonwayo ngoba uyena obona abangiloyayo noma sebefaka izembatho zabakholwayo. Yibo laba abadumisa ngokukhulu ukumbuluza bedayisa ukubona kwenyama emehlweni ezelakalasha. Yo, sasho sakhala isalukazi sasempophomeni saphamisa isandla somnxele sathi mzukulu nezambane laboliswa umakhelwane walo. Nawe qaphela lona oseduzane kwakho ngikhuluma lezi ndaba nje. Upondo kawusalithengi izambane. Ngakho-ke kalisekho izambane likapondo. Sasukuma isalukazi sathabatha ubhoko lwaso sabeletha isandla somnxele sathi utshele nabasazalayo ukuthi inkonyane uchithile umuthi. Bakithi ngizwa umoya wale nkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo. Kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libika usizi ngabe sengehlela ngezansi imo wakho na likheli ngezansi lithi imbongi yosizi.